indlela ukuphatha izinto senkosi. Ngoba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika kona ukuthi inkosi uJesu ngalo ubusuku akhashelwa ngabo wathabatha izinto wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami lokhu kwenzeni ngesikhathi zonke nisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Kodwa umuntu akazihlolisisi khona-ke akadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha. Ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzele icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Kepha uma besizahlulela thina besingayikwahlulelwa. Kepha nxa sahlulela siyalaywa inkosi ukuze singalahlwa kanye nezo. Ngakho-ke bazalwane bami, xa nibuthana kubaningi anolindana. Uma omunye elambile akadle ekhaya ukuba ningabuthaneli ukulahla. Kepha okuseleyo ngokulungisa mhla ngifikayo. Chapelo.